preparing a place for you. He is also preparing a path for you. He is also providing for you. It is to prepare and provide for you. With preparation, he prepares a path. Ulungisa indlela yakho la uzohamba khona. Aphinda kulungisele indawo la uzoya khona. Ebese nephinde ekulungisela iprovision. Okuwukuthi isibonelelo salento idingayo mawufika kuleyo ndawo. Yingakho ehamba phambi kwakho. Ufuna ukuthi ungakhathazeki. Wena ulandele ufike sekwenziwe kahle ngoba kunezinto eziningi ezama ukuvimba indlela iyalasi yakhona. Kodwa uNkulunkulu wethu uhamba phambi kwethu ukuthi asilungiselele. Usilungiselele indlela. Mawufunda incwadi kaIsaiah chapter number 45. Verse 1 verse number 3. Thus says the Lord to his anointed, to Cyrus, whose right hand I have held to conquer the nations before him. Uthi usho kanje uJehova kuCyrus ogotshiweyo wakhe engibambe isandla sakhe. Ngifuna ke lapha ya kuCyrus ukuthi umkhiphi uCyrus ufake wena igama lakhe. Uthi usho kanje uJehova kuSanele ogotshiweyo wakhe. Uthi uNkulunkulu lo engibambe isandla sakhe sonene ukuze nqobe izitha phambi kwakhe, to conquer the nations before him and to loose the armor of kings. Ukuthi ngithulule izivikelo zamakhosi alwisana naye. Lamakhosi akhuluma ngaye amakhosi alwisana naye. Imibuso nezizwe zobumnyama namandla obumnyama abelene nathi bazalwa. uNkulunkulu uhamba phambi kwethu ukuthi asiyele ngaphambili ukuyosusa iarmor yabo noma izivikelo zabo ukuze uma si-attack thina eyethi attack ipenetrate kubo ingene beyizwe. Kodwa bona mabezama uku-attack thina kukhona ohamba phambi kwethu opheleza konke imicibisholo yesitha ubhadala ndiza nasebusuku nomasibele noma ngathi ajintela kodwa uyapheleza. uJehova igama lakhe uhamba phambi kwethu ukuyothukulula ne-armor yamakhosi. Bese mayiqhubeke ethi and to open to him a double doors. Njengoba behamba phambi kwakho uNkulunkulu uthi ngihamba phambi kwakho to open a double door before you. For so long we've been crying. I'm here to tell you namhlanje busuku ukuthi Jehova njengoba ehamba phambi kwakho ufuna ukuzovula iminyango emibili, ama-opportunities amabili ukuthi ukhethe wena ukuthi ngikhetha phi ngingenaphi ngiyekaphi. Uzovula iminyango emibili phambi kwakho ukuthi namasango engabe savalwa. Limitations empilweni yabo akuhlubulungeleki noma befuna ukuhlubulungeleka kodwa kuvalekile. Niyazi apostoli uthi kunabazalwane la eBay abangakwazi igoli abangaze begoli. Hayi ngani umuntu omjali akaze phume nje la akaze phume nje isiqalekiso dadezulu akayiboni lo mfuthi ikhesi kunamasanga avale ngisho ngathi uthola imisebenzi uthola amatoho ngaphela akathola imisebenzi uthola into into ezophela in 2 weeks after 2 weeks iyaphela etime bambelele nje abazali ukuthi uNkulunkulu uzoqhubeka ingaqhubeki iphele amasanga hayi when efika unlimita ama families
kube nama-families aziwayo ukuthi laba laphana kulo muzi lo mawuqeda u-10 khona fanele kubonga ngempela akekho uqeda lo uqedayo uyafa. Amasango, these are gates. Amasango kumnyama, amasango esikhoko. They shut abantu bavalela amaboxa. Bephile bezulazula la, benayindawo empilo. Uthi ukuje uNkulunkulu nizovula these double doors. Ukuze namasango engabe savala. Noma ngabe lamasango kwakade evaleke ukhokho wakho, abamba nomkhulu wakho, abamba nobaba wakho. Just because you learn namhlanje ebusuku ngizokutshela ukuthi lawo masango ngeke aphinde avale wena, avalele wena. Uthi I will go before you verse number 2 chapter 45 ubiza uthi ngizohamba phambi kwakho ngenze ngihlelemba amagebhugebhu. Kuneyikhisi nemisele namagebhugebhu isitha esiwambayo phambi kwethu njalo ukuze sikhileke endleleni yethu siwele phakathi ekhisi kuhlelembwa amagebhugebhu onke ambiwe isitha. Uthi uNkulunkulu ngizohamba phambi kwakho nizohlelemba lawo magebhugebhu. Maye nehamba phambi kwakho uzobuza nawe njengoba Zakharaya wabuza wathi umbani wena ntaba enkulu ukuthi ungama phambi kaZerubhabheli wathi uzophendula ithafa. Amaguma onke aphendula ithafa, intaba zonke ziphendula ithafa, amagebhugebhu onke eyahelethwa. uNkulunkulu hamba phambi kwakho. Noma ufunda kuNumeri chapter number 10 verse 33 iBhayibheli uMose wayitshela uHobhabhi hamba nathi ndoda siyahamba siye endaweni uNkulunkulu akhulumile okuhle ngayo lithi uma sijabula nawe uzojabula nathi, masikhala nawe uzokhala nathi, ngiyancenga hamba nathi. iBhayibheli uHobhabhi wathi okay asihambeni. Lithi izinkosi basuka verse 33 umphongolo wesikhululo sikaJehova wahamba phambi kwabo ibanga ley'nsuku ey'ntathu. Bona balandela umphongolo la uhambe khona. Lithi iBhayibheli njengoba uhamba ibanga ley'nsuku ey'ntathu nje wawuyabalungisela indawo la bezohlala khona. Mayihamba phambi kwethu, he is preparing a path for us. He is also preparing a place la siyohlala khona. Kunohamba phambi kwethu bazalwane osilungisela. iBhayibheli lithi asikho nesidingo sokuthi ukhathazeke usebenze kanzima uthi isikho sakho kanzima. uJehova abakho uyabalungiselela besalele. uJehova yaqhubula uhamba phambi kwakho. Ushamantaya. Uhamba phambi kwakho. Ushale. Which I will break in pieces the gates of bronze. Nizophula ngezingcoco amasango ethusi. Uthi ngiphule nemigoqo yensimbi ebekwe phambi kwakho. Just because yena uhamba phambi kwakho kunamasango. Lithi iBhayibheli uPetro wake ngelinye ilanga wayithola esekhunyulwa ingubo walala phansi wakhulula icathulo wabosela godweni phansi wayisiboshwe nje kwamnyama kwavalwa ngamasango amathathu ensimbi. Lithi iBhayibheli kodwa phakathi ejele ibandla lathandaza ngaphandle kwakhanya ejele kanti sekwehla indelo sikaNkulunkulu ivele esibili. Yafika emthini ohlangothini uPetro vuka siyahamba manje. Lithi iBhayibheli uPetro wasukuma wayitshela ukuthi uyaphupha kanti akaphuphi. Namhlanje ngizomemeza ukuthi kunabanye la uzoyitshela ngathi uyaphupha. Awuphuphi, uyaphupha. uNkulunkulu uvula amajele, uvula amasango ethusi. Uyaphula nemigoqo yensimbi evimbayo. Badlula kwisango lokuqala elandela wayengahambi phambili uPetro.
Kwakha ingelosi kaNkulunkulu phambi kwakhe. Oh. Elandela ngemuva. Oh. Ukhona namagadi. Hayi sango kuphela. Kunamagadi amile sango. Abuka phambili angabona nokuthi kwenzakala. Odlule lokuqala uphithi. Kwaba lesibili badlule. Nikubona esithathu kwangena insimbi elikhulu. La ivulelela lengathintwanga ngisho ukuthini. Mayihamba phambi kwakho. Kunendawo ngekuzimnokhe ngisho umnokho. Oh yama le. Ozoba idimandi kuzo. Bakufune, ufune ungazi unokhe ntombi yakuthiwa sifuna wena because uNkulunkulu uhamba phambi kwakho. I will give you the treasures of darkness. Ngizomnikeza ngisho nengcebo yokumnyama. La ukhuluma ngengcebo yababi ibuyela kwabalungileyo. Yebo. I will give it to you. Uthi the hidden riches of the secret places, Yes. that you may know that I, the Lord, who call you by your name, am the God of Israel. Shamantaya. Ukuze wazi, le nto uNkulunkulu wenziswa ukuthi ufuna wazi. Uyabona ukuthi awukazi. Ngathi awukazi. Ufuna wazi. Uhamba phambi kwakho to prepare a path. Uhamba phambi kwakho to prepare a place for you. Uhamba phambi kwakho to provide for you. Amen. Uyabonelela. Aya. Wabuza ufana omncane ukuthi baba kanti iphi kanti imvalo. Yey. Nazi ngiyayibona. Yebo. Yebo. Wathi Jehova uyabonelela yena. Oh. IBhayibheli mabeka lapho uAbraham wayeseshintshile leyo ndawo wathi hawo entabeni kaJehova kuyabonelela wathi Jehova Jireh ngoba uNkulunkulu wafika wabonelela. Oh. Mayihamba phambi kwakho. Kufanele baphila ngokukholwa. My God. Uyabonelela. Number 4.